ngcinamba lenginayo. Yebafethi ngenza leyo. Unengcinamba lenginayo. Yebafethi ngenza leyo. Babalafiti nalabagobela bathi ababoni lufa yemsamo. Kule ngcinamba lenginayo. Kule ngcinamba lenginayo. Bangisale nalena ngihamba ngifuna sithunzi sami. Ngasibadlala ngami. Bangisale nalena ngihamba ngifuna sithunzi sami. Ukuthi afike nje namuhla ntambama and then nasebambuta mina ngithi hawu le ndlini lekhaya kini-ke kunetindlu etingaki kunendlu yinye yini noma noma ikhona lesipele kade olala use umntwana indlu yinye. Hayi, angikwati-ke lokhu. Ngithi mina Hey, asawuvise kumbe wena yakwati lokhu. Hey, yebo, angikwati-ke lokhu nje. Noma kumbe kecimba uyayazi le ndzaba vele le ndzaba iyamfaka lokuthi kusho ukuthi nguye umnikati walolisisu. But ke phana mina ngibona ukuthi ungakuthatheli etulo. Asobute yena cimba. Ngoba na ungaya kuma kwaDudu, yeyi, uyakhuluma loya make. Hhayi, wehlula yena lo Ndlovu indoda yakhe. Uyakhuluma lo make lo. Ngiyakutshela, ngamkhanza mina lapha esikaftini. Uyakhuluma, ungake nje uze uqale uconze kuye. Wena hlala phansi ngacimba umbute indzaba le shidi unomphana ukuthi kuliciniso noma uyabo. Naye ngiyamsola ukuthi utawuphika lo ngoba hlezi aphika nje le ndzaba inkinga nje. Nabo uyabona-ke ngiko-ke mina bese angisafuni ukuya emendweni ngitsima ngoko naye. Bengingafuni nje ukuthi uyolala le akahamba abagubhe Njani ukuthi nje? aya kuyogubha ngoba vele umsebenzi wakhe. But nje angalali le sewulala njani? Sisi nkosi yami angathi nami bengiteleta kami kuyena cimba kepha nake sengitawushayela umlayeto la kuwo. Bengithi ngitomtshela ukuthi-ke na JB kulamalanga ukhona. Uyavela nemsebentini. So kumbe sekangeta-ke ngoba phela eyi naye tindzaba tabo leti tokumithisa nekunjani njani uyabo. Ngicabanga ukuthi ngoba cimba bekasola amfuna kutawufuna avele-ke kulamalanga ngoba JB kulamalanga ukhona yebo ukhona-ke kulamalanga. But le yakho shem ngicela nje uyibute cimba. Ngoba uma kwaDudu yeyi ngiyamsaba kwananami. Nami sengiyatisola nje ukuthi ngashadelani nalo muntu lo. Hayi tawulunga sisi. Ikhehla selidzala ucabanga ukuthi cha selidzala selidziniwe. Yebo phela litakuphatha kahle. Licalela phasi lensimntwana omncane. Hayi kumbe bayalicala sesithembe kanjalo. Hayi kodwa nje iqiniso litawuphuma sisi. Hayi no awugathi sisi. Hayi ngiyawugathi. Eyi nami sengikhululeke manje ngibuyele emsebenzini. Nawe usendleleni. Phela ngide ngiyagijima nje ngithi angikujaka ngijake icimba kanti sengiyawukhanza wena. Hayi kude umlayeto shame ngayishiya. Okay, shema ngiyabonga shema make cimba. Siyabonga nathi. Sawubona. Cha phela nawutala na uthi ngelaka la. Nawutala na uyeda mhlawumbe utithobe ngani ngoba uyasenje lo ngisebenta la. Buka lelicembe libuke phela. Ufuna bese na ukhuluma tintfo ukhuluma ucabanga ukuthi ungahle kwenteka timanga empilweni yakho. Ngalusula ngekhathi. Uyadibita qembe. Nesimbili. Yebo na amacembe wakhona uNdlovu. Nje ubona Ndlovu akekho la kunamacembe. Lusho ukuthi nawufuna Ndlovu akekho la kunami. Cha phela nasesila ngekhathi vele kuyashintsha tintfo akufanani mhlawumbe nasile ngaphandle nasile ngaphandle cha vele nasila timoto iyashintsha ngani ngoba kulebamwe labadzala la kuyashintsha kuyabonakala kunamaqembe yonke into lela namhla maqembe agcina lokuthi size siqele. Angivele ngigibele tuku elidzaba lami lengitengalo kungabi solo ngiyale nale ngoba nami ndaze ngikhambe nelicembe nje khona la. Ngingathi kanjani. Awukweleti kwayo ngoba vele ubhizi namhla lana. Abantu babona abahlela ngaphandle bonke laba bagatha ukuthi ngabe ngiyabasita yena ukayela bona nathi wena nje ngawukhona tikwenza ba mhlawumbe usita ngani. Okay, angathi but ke ngiyacela ngicela ume nokuphithitela mane nje unginake ngikhulume kahle ngoba angisenalo muntu lokahle nje nginelisisi nje. Awu. So wehlelwe yini ke futhi noma ke mhlambe sothi fake kuyiphi inkinga ngoba phela wena kwakho kunye ukuthi faka nje inkinga neshice ngaso sonke isikhathi shice inkinga ubese ugijima ubuya la sonetinkinga. So uthi fake kuyiphi ke nyalo. Eyi, Macembe akusekuthi ngidifake etinkingeni noma ngiyativeta etinkingeni noma kwentekani. Ngilabantu nje bayangisukela, bayangikhuluma and ngale ndlela sebangikhuluma ngayo ngiyalo kwana nami angisati sengisangene. Ngoba phela bahambisa nje iphepha leli ngekho ngami bafele kukhuluma ukuthi mina ngithengise ama-drugs sekunjanjanyana and le nto phela ingangibophisa nokungibophisa. Le nto le abanamanga nabathi uthengisa ama-drugs wena uthengisa ama-drugs kuphela bekufanele ukuthi lo msimeto lengakutshela ngawo weva mos suwucedzele wonke wenteke vele uphelele wonke khona laba banganokubona nawe wenta letinto takho hhayi ukuthi vele leti mawutenda uyatenda uyakubo sufuna sisende lo msimeto uphelele mina ngakutshela ngathi indlela lelula ukuthi letimbo takho utende vele ungabonakali but oyekela lokukhuluma nalabantu buya kimi uvume ukuthi mina nawe sibe nje ngalokuphelele mina Ndlovu ula imithi ngiyayithola Ndlovu leminye yayo futhi ngiyayadi mina imithi mina ngayithatha imithi la ngenkathi ngikusite ngikugeze ngikufake yonke into leta wena ukuthi bamfu bangakubona wena leti nto takho. Sisi awungitshele kahle esitolo sami kwentekeni? A-e ungangilalelisi lalela-ke sisi webantu ngicela sikuphuthume nje usuyofika emaphoyiseni nyalo nyalo nje nga-one ngicela sihlangane khona emaphoyiseni e-e-e ungangitsheli e-e kube wena bekude bokwebile bongangimeli ngani mina ngibuye bongangitsheli ngani mina ukuthi awusakhona ukusebenza letinfo tami tonke lotebile utawufika utichazele emaphoyiseni. Eh ungachazi, ungachazi, ungachazi. Entombatane ngicela singajwayelani kabi. Angifuni kuze kufike izoni lapho. Itawufika phela nezoni nangabe uqhubeka wenta lokulima lobendawo cause ekhaya kini ngiyati. Futhi sengiyakwati nalokuthi ukuphi. Ngicela nje ungisite nabe uthi imali egibela ngidagibela. Nyalo ngawana sidibane emaphoyiseni ungangijwayeli kabi wena. Ngiyakuva, ngiyakuva, ngiyakhuluma ukuthi inkinga yakho nyalo awuboni nokuthi lesimo lesengikiso mina nyalo ah, akusadzingi nalokuthi ungithethise wena sekuwukuthi ungiside nyalo ngoba sengixakekile angingati futhi ukuthi nangingabanjwa ngizobe sengenzani. Cha, cha ungakhathatheki, ungakhathatheki. Kodwa nawe phela musuba likhuni. Musuba likhuni nawe phela ngoba phela njengoba ngikutshela lusito lukhona. Hmm? Musukhala phela lusito lukhona la ngekhathi. Utalithola futhi utalithola kimi ngaphandle kokuba ukuthi ukhiphe ukhiphe imali wena. Ilula lento. Wena gana mina. Gana mina wena. Ngoba wagana mina kulula yonke le mbulo oyifunayo. Lonke le mbulo oyibona la kutaba kukakho la. Bogogo batawuva wena na ukhuluma. Na uthi wena ufuna naku bogogo batakuphendula. Ilula kanjalo lena. Funa uyicabangisise lento lena ngoba bambu vele batawuchubeka bakhulume emaphoyisa asendleleni and utayohlala le ukhulukuthu. Imvula etawendeka. Okay, ke Macembe ngiyakuzwa. Mhm. Angathi but ngicabanga ukuthi unginike isikhathi ngive ngiyicabangisisa ngayo le nto but Uthi ucabanga ngayo le nto ubucabanga ukuthi nemaphoyisa asemva kwakho. Ubucabanga konke lokho. Mhm. Ngiyakubona phela lokho but nawe ngiside phela ngithi ngiyawucabanga but ngiside nje ukuthi Cha mina nginakukusita singakavumelani ngani ukuthi sifuna ukuthi sivumelane ngakho. Anginakukusita ke lapho. Kude isituta lithola la. Wena kanti ngiyawucabanga phela ngithi ngiyawucabanga futhi ngiyawucabanga kahle njengoba kusho ukuthi uyabuya ngiyawucabanga. naso ucabangile usuyabuya la. Sesizokhuluma ke sowucabangile. Nyalo usathi ucabanga a cha. Utangihambela ngoba phela bangishito ngathi bahlalele usito bonke laba ngaphandle la. Ngicela ukuthi ungihambele. Emakhethi. Eh, yathi lana ukuthi ngithi angikuphi kuphela. Ngibona impilo yakho. Manje wena lo guy wemali wetimali wasomdobha kodwa. Ngathi ngihamba ngibona. Kwenteka phela nibasitshela hayi Into phela usitshela. kufundele timfene ngeke phela umfana umuntu uhleli phansi. Phela nagcina Ngathi ngihlekisana namacimbi nje. Eh, Macembe. Hey Macembe udlalile ngami empilweni. Sewendele. Wangikhanza phela ngihamba naye nale le ngqumba yami lena. Wafika wakhuluma tiga takhe yathi mina yintombi yakhe mina ngineligciwane mina nabogqunsu. Yey, Cabanga. Hey, cabanga uphile i-soft life for 2 hours. Manje sekuthi sekuphelile. Kuphelile phela ungaqhubeka kanjani wena mfulo lona bo AIDS nabo nabo gcwele. Manje wena usayina lendlovu nakangekho Macele. Ndlovu lolo lolo sebenza namacembe. Nakangekho uhamba umcele ukuthi ngicela lo muntu. Angithi lo kwamacembe sekwadlisa lo Ndlovu. Lo ma lo Ndlovu uzolalela amacembe. Buka ke la lemicele ma em. Ma-em unetinkinga phela ngale mshusho wakhe waphansi. So manje uthi limkhanda amacembe le ndazi. Uthi-ke macembe ufike yami so uma ngithi hawu yathi ulo uthi kuze amsite uyabo ufuna mgane. Ngithi mina wena mgane lo muntu angathi angakusita bese umshiya kanje. Hayi angacali angacali akusuye umuntu loyo. Phela nakwami nami utamtshela ukuthi ngena ngiyawutshela Ndlovu. Utamdlisa njengoba Noma- ngitshela ukuthi Ndlovu nyale ulalela amacembe. Lo Ndlovu macembe seyibhosi yaNdlovu. Unemanga. Angacali. Angacali. Namakwadudu solalela amacembe konke Ndlovu Yabona solide. yabona amacembe kuhamba kodwa akukabi. Yo. Akangacali nawo nje afuna Manje ipiso. utamsitwa yini ma emuva phela kuyabhedza efana. Mama akafunela omunye. Mina ngim-advise ngithiwa tshela amacembe wona ukuthi kumeke kangaka. Utatisona. Akayekele nje. Afune nje lo muntu. Hhayi, no, kwasho. Hayi lokuhambelana namacembe nje ungafuni nje ukungena nje. Yo. Ungafuni nje ukungena. Hayi no, kodwa inkinga ngiyafuna ngiphinde ngimbone ma Hayi, fika ukuthi ngigosele. angatifaki ngoba yi Ngakusimuntu lo yakufa. Babukele emakhaya, tsamelani luhlelo lwenu lolulitsandzako, Your Choice with the Stars. I-channel yemaswati isakhela buhle emehlweni ethu. Lobuhle lesibonako nasibukela lenhlavu yeliso naseyibukele kulesibuko nami ngiyatibona. Sengisho buhle bemaswati. Gigi tiki gigi. Indlu yena kusho ukuthi vele engasekutaba nami. Macembe. Ubekwa yini la? Ungene njani? Bangekho laba abasebenza la. Nako phela nami isimangalo ngisithola ngoba phela ngathi ukuthi la emaphoyisa mangufuna sihlale siwathola ngaso sonke isikhathi nasiwathini. Ngiyafika mina lana ngitshela ukuthi mhlawumbe ecimba uyolapha endlini encane uthi khulula uyabuya masinyane kude sola kafikile. Uthumela wena sengwephoyisa. Namuhla kunami. Kodwa ke noma Bakhanze imumvu vele la. Nami bengisaphumile. naw naw ufikile wathi ufuna cimba noma kunawe la. Kunami la ngiyebo ngike ngaphuma 2 minutes. Kukahle kakhulu ngabe kunawe uthumele wena cimba ngoba vele le ngifuna kusho kufuna kwentiwe nguwe. Kuthi nje befuna ngitshele cimba kuqala ukuthi hey cimba sengiyamtshela ke lo makwa wakho ukuthi wena wena 1 2 3 la mangweni. Ude ngani Macembe? Ngite bengite kutokhutha cimba. Kodwa nyalo siyaguquka enkulumo ngisamkhutha icimba sengiyamceba cimba. Hayi. Singampota la kuwe. Cimba uya uya angimati noma le ngcondo yakhe isambambisa yini ngoba timvo latendako lamangweni akhombisi ukuthi uyindvodza lengaba liphoyisa lemango. Ngiphethe nasicima mlilo. Ngitshela ukuthi ngafike ngimthi lapsweni. Mhlambe kutawuphushuka lobusuku bemhlophe bese seyavuka lengcondo. No le timvo latendako atisito. Cimba lo. Kunantombatana abathi ngilindiwe. Nangi lo wahamba wathi uye ekhaya ngoba yena sowukhulelwe. Uhamba wayekhaya. Lo lumzala wakho lo hamba nje sakhulelwe sisu sesingakalibhamuta wathi yena ehe ufuna kuyobelekela ngasekhaya. Ngithi angikwatise ngalokusemthethweni ukuthi loyo mntwana wababa akakho. Lo mntwana loyo wacimba. Cha ngithi angikhulume ngoba vele sengigciniwe ngicimba mina. Cimba tinengi tinto latendako mama wena. Cimba wamethisa le ntombazane lo. Ntombazane waphelelwa ngumsebenzi lapho. Lindiwe phela umithiswa ngicimba phela. Indzaba cimba wabutwa ngandzaba wathi nayo usatoyisesha akayati. Akayati njani kube nguye lofaka umntana esiswini semntana ebandla. Akayati njani? Akayati njani kunguye lo usuke umntana ebantfu wafaka emathambo akhe tikwesisu semntana ebantfu. Cimba lo. Siyayiphenya indzaba sinandlovu le. Bogogo bayakhuluma ukuthi ngicimba. Cimba siyambita sithi cimba naku lana bogogo bathi uyabaphikisa na? Athi cimba hey ngiyanicela indzaba ningayikhiphi. Ningamtsheli umkami. Ngiyimndolo wone lo mntwana ebantfu. Uyakubona? Nyalo ngifike esigabeni sokuthi ngikutshele akukapheleli lapho. Two, cimba yena lo uhlukanisa mina nentombi yami. Uya ngikhuluma mina nakhethiwe. Mina nakhethiwe sinje. Ande ngithunywe ngimali lana ukuthi ngitobuta ukuthi ngeSonto niyavula yini. No, siyavula kepha nasivula nasibuya esontweni like boma one. Yeah. Uthiteke make ngingabuta ukuthi kungifundisa umsebenzi nje kungaba ngimalini. Ufuna kufundzela kuvula wena noma ufuna kufundzela konke ngisho lokukhona? Konke kuvula kwenta tingalo. Hayi kahle ke ngoba lo bhuti lowula ufundisana kahle so ke wabafundzisa nale tingalo-ke tentiwa ngulo bhuti lowulako angakufundisa. Mina ngiwafundzisa kuchina nema-dread yena ufundzisa kuvula netingalo. So nakakufundisa kuvula netingalo kuba 2000 then mina nangifundisa kuma-dread kuchina konke nje ngosesaluni ngo-makeup kuba ngu-3000 kusho ukuthi uma wakho ufuna lungise 5000 but kuyabhadala kancane kancane. Yini uva ngathi unelikhono lase emasaluni? Njenga-DJ. Washe umtshele ukuthi hhayi angita sitohlala naye phasi sikhulume ngoba ne-discount angayithola nasistep phasi sikhuluma ngingamtshela nababe J B yabo ukuthi ngicela mnumzane nge-discount. Yes. Ngive bathi unguma-B, unguma-B vele. Eish, hayi bangibitanga. Uyeva? Yena ngenxa yakhe uthi kimi ukhipha umthetho lana ubhala nemadokede uthi mina ngengisahamba ngakhe abukhethiwe sengabophuma ngala kungendasi la emfuleni. Nangihamba ke mina funa ngidose indlela ngihambe ngale siyalwini kungikhona ngiyale la ngihlala khona. Ngihlukene ke mina nakhethiwe. Ngithi i-advice noma ke seluleko lengakunika sona nawe endataba yokuthi cimba abuye emgceni. Noma ke nawe usuyamala cimba cha phela abafati baningi lesibatiko bahlala bodwa ngala ngeke kuqale ngawe lenza. Mali cimba nawe phela. Ngathi ngiyamangala emacembe mina ngithi utenga le ndzaba kanti utenga indzaba tenkulu kangaka. Tinkulu futhi timnandzi ngoba cimba sowutawufana nami nyalo angithi utamala phela wena. Hawu. Indzaba nje wayiphipita wayiphipita wathi akayadi. Akayadi nje yini ini. Cha iqiniso sengikutshelile nawufuna iqiniso futhi lengethu kwalo ukuthi awufika linda sikandlovu bogogo bayakhuluma lapha udabeva ngetakho indlebe uthi cha ngicimba phela lo watalisa loya mntana noma ubute yena sisi wakho ukuthi hey wena sisi uzithatha khuluma iqiniso sengiyadi Ngoba naye akashongo phela ngasabamba itincingo. Lindiwe angimati ukuthi so. Cimba uposa imali le nangabe niyalamba le kakho ubokwathi ukuthi imali iya le Abathengi lana akasathengi usathenga la kwamabhaka lomncane. Imali iphelela le eswaneni le kunemntu edlane phela le. Nayo lenye indzaba sengikubuta encenye ngoba ngaba sendzaba wena uyatata. Ufika lo ngomntfwanyana loku lomncane loku kwakandlovu kwaDudu. Thandi. Dudu ah. Eh lo omncane. Uthi manje kuthunywe kuma kwawo ukuthi akatocela yena lokucima. Uthi ufuna bawugubha nimanzele ekhaya. So lo ngiyasho ngithi cimba Koja cimba yona lale. Nako le kuteko Khuluma yona nacimba. kanjani ekhaya lale indvodza. Khuluma naci cimba one timo latinako Ndlovu sowujike cimba sowujike ungdlovu lekandlovu. Tintfo lekumele tentiwe indvodza ekhaya layo ayisendi sekwenta cimba. Ngikhuluma ngokuthi mina embhedzeni wandlovu kuvuka cimba. Cimba nguye loyo sokhe imali yokhela makwadudu. Cimba nguye somisa dudu esikolweni. Konke nje sengicimba sengicimba. Cimba sikhaftini uyalethelwa. Ulethelwa Mina kumakwadudu. ngikwati konke lokho. Kahle kahle khona abakwenda phela cimba namakwadudu. So Sengiyakutshela nalapho. Sokushaya lomnye umntwana khona le. Shothi uyofika uyothi manje tiswane yonke. Khuluma indzaba. nacimba ukhulume la umtshele esigabeni sokuthi wena suyamshiya. Hhayi. Wena suyamala male vele ngoba Basho akadeserve ekhaya ukuthi- bathi leli khehla usukela ngani. Lalela ke nangabe udakwena lo ngutshela kona ngicela ukwene masinyane ngoba cima ngifuna umkhanza singile. Ngifuna umkhanza afana nalabanye amadvodza lahlala odvwana. Angisafuni nje kumele ukuthi uthini kuthini. Mangenjalo lo lo kwekufutha bona abantu abangeva la ubacishe lo mlilo logcwele la ngcondweni lo ngeva ufuthe so. Ya sisi mhlophe uyageza. Ya ngisemmalanga akafani namhla at least ngeke besebenzeka yabo. Kuhlele nangabe ngconywana kusebenzeka. Eish nami ngivela lapho nami ngiva ngathi sengiyafa stress manje. Sekwenzekani Nkosi yami ngoba phela ngithi into setiyalunga. Eish hayi ke ala mani. Okay akwani nje sekuthi nje akadla ukuthi yini bangifunani. Le ndzaba le ngakutshela yona ngalela langa yokuthi baphele ukuthi phela mina ngishisa ama-drugs and stuff. Yebo. Seyiyanza sengize ngive ukuthi abantu abancane uma ngithi ngithi ngiyahambela ubone bangibuka bangikhona. Manje wena yini unganami ungayi le ndawo Ndlovu ngoba phela Ndlovu angakusita avale lokuphela ukukhuluma kwalabantu. Oh lalela-ke lapho-ke buka ngibuya khona ngikhanza lo lolo kwamaqembe lokwemabhakade emehlo. Sekuthini? Magcembe so ngendlela tingiya kahle kahle nje ngendlela tingiya nje ngibangela nje isichefu uyasathi isichefu kuhlala naso. Ngiwo mina ngapho sengamshaya. Nangimkhanza lapha emsebenzini wakhe. Ngoba bamshayela kona lokusangana. Ubambe phela Wena yini uyakhuluma ke umkhanza senda nje amehlo ngathi isicoco sibanjwe. Uthini ke ku uthi kwentekeni? Ngoba phela wena Macembe phela uthi ngiyalo kimi mina kuze timfo tingihambele kahle kulunge warawara mina angimgane notwangendela timfo kofi ngikhohlwe ngadlovu ndlovu ngendisalile yini lo msangano lo? Ema ema awuyele kuthatha tinto kancane. Yenda ngathi ugana lento kulibele lento le. Yenda ngathi ugana lento wena emva kwaloko uthi ungathatha le tinto ukusebenzisa ubone ukuthi kuse-right. Na uthi uthi hey ini ini uthi hayi mani kancane ngidawufika kuwo. Uthi kungaba right uthathe ukujikela ekhashana. Buka-ke lokho bengikuthi hayi mama njalo ukuthi ngiyangeniswa ngeniswa nginokuthi kutasuke kuhambe kucula and stuff. Ngeke kuze kucule kutawuxabana naNdlovu. Kwacula nje nawe wangithi utshela Ndlovu ukuthi wakunika tinto mahhala yini stress sakho. Wathi nje ucala ukuthi pepe uyamtshela ukuthi ngidawutshela Ndlovu phela mina wathatha izinto zakhe wanginika mahhala. Lapho wena utakusitakele katheni. Eish, ngiyabona iplani Oh, mfana. Wadlala tinto tenteka. And ngitakuphayizisa phela. Bayizisa le nto kuba sekuqhumisa la Uma mehlo, ngathe uthole kulibele ukuthi, phela eh, ngikhumbula nini lesikhathi kufikile Baba utheyini lo sengiyakubamba bamba ngibona Dlala kuyanetha dlala ke kumina wena. Dlala ke wena. Utakunika lo muntu utinto loya. Ulibele phela amacembe ungambona ukuchumisa amehlo wena. Utilibalele. Eyi phela kukhuluma kakhulu khanze kona nje. Aha. Mfune lona. Wena thatha tinto kumacembe wena tinto takho kuhambe kahle emva kwaloko ujike emacembe lapha. Hayi, Wathi usipepe uthi hey ngitshela Ndlovu. Iplan leyo cause phela kuyadlala le tinto vele kutangendela. Utakwendela. Waphela Ndlovu eyi Ndlovu apho ujafika ufuna imali vele. Uyabona kambe. Lesi sethu mina sengilambile. Hawu, kodwa ngisikudlala khaya ke. Mina ngibona inkukhu yakini lapha ekoneni idala emaqanza. Hawu, usukomela emaqanza. Manje ngithi yini singathathi ona ngingamtsheli uma wakho siwapheke esikotelweni. Hawu, make musuthi wangishaya umati wena manje. Phela ngeke umtshele. Hawu. Okay. Awubuke bahlele. Ye wena, uyakubita madam wakho letolo umfati wasigazi uthi kufuna uyowenda le. No ufuna konidadeshisa. Bonke abantu bafuna amacembe la ngaphandle. Wena somtholile macembe. Phela ngitangena. Cha phela kusuke ukuthi nathi la kudzawa iya celebrate lapho ubambe isipho. Angifuna ngibungitha mina sengusithatha. Lembona. Nathela pho. Macembe lembona. Kulengcinamba lenginayo bangisale